Matthew 14 verse 1. NgokukaMatewu weshumi nane, ngaleso sikhathi uHerodi umtetraki waluzwa udumo lukaJesu, waze wathi ezincekwini zakhe, "Lo nguJohane uMbhaphathizi, yena uvukile kwabafileyo, kungalokho lawa mandla asebenza kuye." Ngokuba uHerodi wayembambile uJohane, wambopha wamfaka entolongweni ngenxa kaHerodi umkaFilipi umfowabo. Lokhu uJohane wayethe kuye, "Awuvunyelwe ube naye," kuthe efuna ukumbulala wesaba abantu ngokuba bathi ungumprofethi. Kepha ngosuku lokuzalwa kukaHerodi, indodakazi kaHerodi yasina phambi kwakhe, yamjabulisa uHerodi. Kwenzeka ukuba ayithembise ngesifungo ukuyibapha lokho engakucela. Yona isifundisiwe ngunina, yathi, "Ngiphe lapha ngoqwembe ikhanda likaJohane uMbhaphathizi." Inkosi yadabuka, kepha ngenxa yezifungo zayo nangenxa yabayehlezi naye ekudleni, yayaleza ukuba inikwe. Yathuma yanquma uJohane ikhanda entolongweni. Ikhanda lakhe lalethwa ngoqwembe, lanikwa intombazane, yaliyisa kunina. Kwafika abafundi bakhe, bathabatha isidumbu, baya bambikela uJesu. Wathi uJesu esekuzwile lokho, wamuka lapho ngomkhumbi, waya endaweni eyihlane yedwa. Kepha izixuku zathi sezikuzwile, zamlandela ngezinyawo ziphuma emizini. Waphuma wabona isixuku esikhulu, waba nesihe ngaso, waphulukisa abagulayo babo selishonile. Abafundi bakhe beza kuye bathi, "Le ndawo iyihlane, isikhathi sesihambile. Mukisa izixuku ukuba ziye emizaneni zizithengele ukudla." Kepha uJesu wathi kubo, "Akuswelekile ukuba bamuke. Bapheni nina ukudla." Bathi kuye, "Asinalutho lapha, kuphela izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili." Wayesethi, "Ziletheni lapha kimi." Wayeseyala izixuku ukuba zihlale phansi etshanini. Wazithabatha izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili, wabheka ngasezulwini, wazibusisa, wazihlephula, wabanika abafundi izinkwa. Abafundi baphakelana izixuku, badla bonke basutha. Babutha izimvuthuluka eziseleyo iziqabetho eziyishumi-nambili ezigcwele, kepha abadlayo kwakungathi amadoda ayizinkulungwane ezinhlanu, ngaphandle kwabesifazane nabantwana. Wayesecindezela masinyane abafundi ukuba bangene emkhunjini bamandulele ukuya phesheya, aze amukise izixuku. Esezimukisile izixuku, wenyukela entabeni eyedwa ukuyokhuleka. Sekuhlwile wayeyedwa lapho, kepha umkhumbi wawusukile, amastadiyu amaningi emhlabathini, ushukunyiswa ngamanza, ngokuba umoya wawuphambene nabo. Ngomlindo wesine wobusuku weza kubo ehamba phezu kolwandle. Kepha abafundi sebembonile ehamba phezu kolwandle, bashaywa luvalo, bethi yisithunzi, bakhala ngokwesaba. Kodwa uJesu wakhuluma kubo masinyane wathi, "Yimani isibindi, yimina, ningesabi." UPetru wayesephendula wathi kuye, "Nkosi, uma kunguwe, yisho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi." Wayesethi, "Woza." Wehla-ke uPetru emkhunjini, wahamba phezu kwamanzi, weza kuJesu. Kepha ebona umoya wesaba eseqala ukushona, wakhala wathi, "Nkosi, ngisindise." Masinyane uJesu welula isandla, wambamba, wathi kuye, "Awu wena onokukholwa okuncinyane, ungabazelani na?" Sebekhwele emkhunjini, umoya wanqamuka. Abasemkhunjini bakhuleka kuye, bathi, "Ngempela uyiNdodana kaNkulunkulu." Sebewelile bafika ezweni laseGenesaretha. Athi ukumazi amadoda aleyo ndawo athuma izigijimi kulo lonke izwe langakhona, baletha kuye bonke abagulayo, bamncenga ukuba bathinte nje umphetho wengubo yakhe. Bonke abawuthinta basindiswa.